Okay. Langa nginabangani abawu2. T noMthiza. Mfethu ihlezi vashela uMthiza yabo. Umthiza vashela uT. Bengeze ekhaya mfethu yabo. Kumnandi nje. Kumnandi khona kunjalo, kumnandi khona kunjalo. Yabo. Ngoba manje uT nalento leyo kuvusana efekile kuseni ngo8 ezokubiza. Kodwa bekujwayele ukumthiza lokho. Hayi. Ngoba phela kumthiza kuno 161 ku. Hayi. Baqala sengine Explore ekhaya sebefika njalo bafika njalo. Into abangicasula ngayo manje bangisendela ngisho ku Facebook ilink ukuthi le move le mabengafikanga ukuzoyibuka bazoketchup. Okwesibili babhala ngisho phansi kwi-list ukuthi yipi imove ezoketchup manje. Ensukwini nje sebejwayele ukufika. Sebephatha ngisho i-remote ke manje. Sebephatha ngisho i-remote. Ibona abashayayo manje ku-TV ukuthi akuvulweni lokho akuvulweni lokho. Ibona o-manager controller manje. Yibo manje. Mina angisabuki-ke manje mina. Ngirelax ngalolu ngirelax. Beyibuka. Beshita bechofe beze bethi angibasize. Bathi angibasize ngibachofise ngoba abayazi nabo le Explore abayazi. Ngibashiye ngithi hayi cha sipolo ngizobuya senihambile. Oh yabakhona. Hawu. Alova kathi abayishini Explore. Hayi lamajithi angivele ngithi okay. Vele ngihamba ngisisho ugesi. Pick up the phone. Befike behamba ukuthenga bebuye nawo. Uthenga kanjani ugesi? Akubona ngisho wakubo. Abazobuka Explore. Hayi bafethu hayi. Thanks for watching my videos. Please subscribe to my YouTube channel and also follow T. Yeah guys, please subscribe on my YouTube channel and don't forget to subscribe. Zum Tizer.